UThembelihle wakaNgaleka ukhala ngezibazi okungekho muntu okufanele ayithwale, hhayi esikhumbeni kuphela kodwa nasemphefumulweni wakhe. Uthi ezebe nalezi zibazi nje, ezebe nazo kungenxa kagogo kamakhelwane owamthela nge-esidi emzimbeni. Sanibona, ninjani? Engikhuluma naye uThembelihle wakaNgaleka. Abanye-ke benu bayangazi noma bengeke bengibone senginje. Kodwa into ebengifuna ukuyikhuluma nani ukuthi nibobaqaphela abantu. Ungaxabana nomuntu kanti umuntu ade akucupha. Athi uma ekucuphile lowo muntu kanti vele ade akuthengele i-acid. Mina-ke njengoba ningibona nginje, kunogogo kahle kahle ngaseMawoti, le ndawo embi vele kuthiwa iseMawoti. Kunogogo ekuthiwa uRose wakwaShezi, ubedume ngokwaziwa ngokuthi ugogo kaTsotso. Okay, wayeyikomiti. Lo gogo guys, Ya, ukuqala kwethu ukuthi singazwani kahle ingalesi sikhathi ngangiwine indawo yama, shuthi badla indawo yama, bamakomiti yabo. Ngayiwina kodwa indawo yama ngayithola. Okay. So lo gogo lo la nje kule sonto esiphuma kulona ngike ngaxabana nenye intombazane kuthiwa uThando. So uma ngixabana noThando Igama lalo gogo lingene ekuthenini ngithi mina uThando usuke ehlebela kwakhe lo gogo. Hhayi lo gogo-ke engizwe futhi ngingabi nandaba ngisho vele ukuthi wena vele uyahleba vele lapho sihlobene sabakashezi. Hhayi gogo wabantu-ke ma eh. Wangithuka wangithuka hhayi nami ngimusho ngey'nhlamba ngiphuzele-ke vele yabo. Wangithuka umama wabantu hhayi sithukane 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 naye lo gogo. Masithukana naye lo gogo lo ugcine sengijikijela ngey'mbokodo yabo ngilokhu ngiyivika ngilokhu ngiyivika iy'mbokodo ngiyivika. Hhayi lo gogo lo kwasho ukuthi ngangiphethe into eyinduku vele esandleni. Asikho kwakhe okokuqala lokho. Somunye umuzi owumakhelwane wakwakhe kuthiwa uMakaPule, omunye umama owakhayo. Sikwakhe-ke lowo mama. URose-ke esondele eduze kwami elokhu engishaya ngey'tina nami ngivele ngiye kuyena ngimvunquze ngale nduku. And ngeke ngize ngisho guys ukuthi ngaba wrong ukuthi ngibeke umuntu omdala isandla. Ngangiqala ngisho ukuqala. Naye uyazi. Hhayi, ngigcine sengimshaya-ke lo gogo phela vele kuphuzekile yabo. Hhayi lo gogo lo ngimshaye ngimshaye ehambe eye kwakhe. Kuzothi emva oh kuqhamuka intombazane yangasekhaya futhi kwakuwumngani wami kodwa asisazwani nayo. Ngenza ngenza yona. Yebo. Kuqhamuka intombazane ewumngani wami. Yayiwumngani wami, kuthiwa uBuhle ex friend. Ya uBuhle umbone ukuthi ufuna ukulwa, umenzani ugogo? Akabuzi ukuthi kwenzakaleni. Umenzani ugogo? Indaba ufuna ukushaya ugogo. Yabo ubone ukuthi naye ufuna ukungishaya. Hhayi ngilokhe ngihlehla-ke mina ngilokhe ngihlehla. Ngihambe ngiye ngasesitolo. Angazi ngiyoyenzani nasesitolo ngimbone lo gogo lo mhlawumbe sekuphele 5 minutes ngimbone lo gogo lo ehle ephethe u-5 litre. Hhayi nginganaki bengimemeza abantu phezulu kuthiwa ngibaleke yabona anginakile. Ngithi ngithi ngifuna ukubaleka-ke wele le ntombazane ekuthiwa uBuhle ingivimbe ingiphushele kuyena lo gogo. Lo gogo wangiqulela nge-acid bafethu. Angithela nge-acid lo gogo. Wayengithela nge-acid. Ngihayize iyasha awu impahla engangiyigqokile zasha zayimvuthu zonke. Ngihayize. Hhayi lo gogo loyo engithela nge-acid oh ngiphuthunyiswa esibhedlela emarobhothini. Ngithi uma sengisemarobhothini ngizwe kuthiwa lo gogo uhambe yena kuqala wayovula icala. Oh ungithele nge-acid besingasemgaqweni ngasekhaya. So uhamba wayovula icala wathi bengimhlasela kwakhe ungiqulele nge-acid sikwakhe eqamba amanga. Ugogo omdala nje lo. Hhayi-ke, gogo wabantu-ke njengoba nginje uyena. Into engizoyisho mina, eyi yabo bafethu, angifuni ukuqamba amanga, abantu ngizobahlonipha manje. Ngisho ngathiwa umuntu uyena ongisukelayo sengizoxolisa. Hhayi. Kodwa yena loya gogo ngiyambonga ungenze nganje. Nganje.